Sanibonani bafethu, ninjani? Niyaphila, mfoka Mkhonzeni Bingela. Thank you so much for being here supporting this channel. Ngiyabonga onke ama-new subscribers nama-new followers kule channel. Ngicela-ke ukuthi bonke abanga-subscribe benze kanjalo. Ba-subscribe kanjalo naku-TikTok benze okufanayo ba-follow. Ngiyanibonga kakhulu. Ngiyanibonga kakhulu. Kule video namhlanje ngifisa ukukhuluma ngomama uBusisiwe Mkhwebane, Advocate Busisiwe Mkhwebane, oyimember ye-MK Party njengamanje, ophinde abe ngumholi wayo i-MK Party kwi-province yaseMpumalanga. Ngicanti sibonile izolo ngeyi-10 April 2026 efungiswa ngokusemthethweni njengemember ye-legislature noma isishayamthetho lapha eMpumalanga. Usengomunye wamamember noma wamalungu esishayamthetho saseMpumalanga umama uBusisiwe Mkhwebane. Siyazi ukuthi akusiko okokuqala ukuthi abe kule ndawo akuyona njengamanje yokuthi abe yimember yesishayamthetho, njengoba sazi ukuthi ubuya khona kwi-National Assembly. Njengoba abe yimember ye-EFF unalo ulwazi olujulile ngey'ndaba ezenzeka phakathi eParliament. So nje singasho sithi iMpumalanga ithole umuntu onesipiliyoni kule ndaba yaseParliament, kodwa futhi ophinde abe nesipiliyoni esikhulu njengo-advocate, njengoba sengichazile ukuthi u-advocate Busisiwe Mkhwebane aphinde abe nesipiliyoni sokuba u-public protector we-South Africa. Okusho kona ukuthi kuningi okukhona kuye aphathele kona iqembu lomkhonto wesizwe Party njengoba engena lapha kwesishayamthetho saseMpumalanga. Okusho ukuthini-ke lokho? Okusho ukuthi noma ngabe bengingakholelwa kuye ukuthi ungumuntu o-right ukuthi angahola i-MK Party eMpumalanga, manje kuyangiphoqa because lokho bese kushaya isitembu sokuthi uma ngabe umama Mkhwebane ezongena eParliament laseMpumalanga abe yimember yalo, after everything ebeyenzeka, kukhulunywa izinto ey'thile ngaye ukuthi wenza izinto eziphambene ne-MK Party ezinga-approve ku-MK Party, kungekudala nje uzoxoshwa, uzokhishwa esikhundleni. Naku manje ufakwe kwi-legislature as a member ye-legislature ngaphansi kwekhadi le-MK Party. Kukutshelani-ke lokhu? Kukutshela ukuthi umama uBusisiwe Mkhwebane u-approved phezulu ku-MK Party, wamukelwa uPresident Zuma njengomuntu ofanelekile nokudeserva ukuthi abe lapha kwi-legislature amelele iqembu lomkhonto wesizwe, not just ukulimelela, alide futhi alihole eMpumalanga. Uyakuvuma uPresident Zuma lokho, bekubufakazi lobo benzeka izolo. Number 2, SG we-MK Party Comrade Sibonelo Nomvalo approves. Uyavuma ukuthi u-advocate Busisiwe Mkhwebane uyena obefanelekile ukuthi ayofila le vacancy le eyavuleka lapha eMpumalanga makuphuma umama Mary Phathe. Uyongena-ke njenge-leader ye-MK Party esePhalamende manje. Okusho kona ukuthi lokhu i-stamp of approval mangayibeka kanjalo. Okusho ukuthi-ke thina abantu baseMpumalanga be-MK Party noma ngabe besingamthandi kumama Mkhwebane, kuyasiphoqa-ke manje ukuthi sikhohlwe ngaye as an individual, sibuke i-MK Party. Yingani ngisho njalo? Yingoba njengoba elapha akazingenelanga, ungene egameni le-MK Party, yomele i-MK Party. Shothi if mina ngizoqhubeka ngikhuluma izinto ezingamukelekile ngaye njengoba eselapha, shothi angiyithandi i-MK Party and angilona ilungu le-MK Party. Uma nje kuzoba nama-statements mina engizowenza against umama uBusisiwe Mkhwebane, lokho kuyobonisa ukuthi angilona imember le-MK Party. Ngani na? Ngoba ngiphikisana nomuntu o-approvwe uPresident we-MK Party Baba Zuma
ngiphikisana nomuntu approve u-SG MK Party, uComrade Sibonelo Nobhala. Ngiphikisana nomuntu o-approve ngama-officials e-MK Party ukuthi angene e-legislature. Ngingibani mina ukuthi ngingazophikisana no-President Zuma? Ngingibani mina ukuthi ngingazophikisana no-SG we-MK Party? Kodwa ngibe ngithi ngiyimember ye-MK Party. So-ke le ndaba eyenzekile izolo kufanele ukuthi nobe ngabaza ukuthi uMama Busisiwe Mkhwebane usebenzele i-MK Party ngempela futhi uvunywe phezulu ku-MK Party i-leadership. Ngicabanga ukuthi manje kufanele kumkhanyele ukuthi yiphi indlela okufanele ayithathe manje. Sibheke okhethweni manje. And ngingakusho nje kugcwala umlomo ukuthi nakuba adissolviwe onke ama-structures e-MK Party, kodwa uMama Busisiwe Mkhwebane is one of the leaders la eMpumalanga ozobe sihola njengoba sibheka okhethweni kulama task team akhona njengamanje abheka okhethweni. Azobe silida sibheka okhethweni. Uthanda ungathandi kufanele uzithobe kuye. Kufanele uzithobe under leadership yakhe. Uthanda ungathandi. Uma nje uthi wena uyimember ye-MK Party. So kukabili manje is either siyakhetha ukuthi sikhethe i-MK Party noma sikhethe ukuyishiya. Because angeke kuze kwamukeleka ukuthi ube ku-MK Party uphikisane nomuntu ovunywe uPresident Zuma. Ungubani wena? That's the big question. Yiloko nje ngifisa ukusho ukuthi siyambongela uMama Busisiwe Mkhwebane, siyamcongratulate futhi ngisho nje mina njengomfoka Mkhonza ngihleli la ngithi lesikhundla angene kuso eParliament sokuthaba imember eParliament uyasideserve, unama qualifications amenza ukuthi afaneleke ukuba lapha, ne-experience emenza ukuthi afaneleke ukuba lapha. Ngaphandle kwaloko uthando analo ngomzabalazo ukuze kukhulule umuntu omnyama ebugqeleni. Lokho nje kukodwa kuyamenza ukuthi afaneleke ukuthi abe seParliament laseMpumalanga alide. So thina sizithobe bafethu, uma ngabe nje khona la kubuhlungu khona azizame ukupholisa amanxeba, sifocus manje siyithobe ngaphansi kwakhe uMama Mkhwebane, ngoba vele uyena ozobe ehamba phambili ekulideni MK Party la eMpumalanga njengoba sesibheka okhethweni. So yiloko nje asizijwayeze ukuthi simamukele, yiloko nje bafethu, akukho okuningi. So nje ngibambe khona la sithi congratulations Mama Mkhwebane, sizimisela ukusebenza ngaphansi kwakho nawe, sibambisene futhi nawe ukuthi siwine ukhetho oluzayo la eMpumalanga. MK Party iwine ukhetho oluzayo la eMpumalanga. Yiloko nje engingakusho. Ake siphawuleni ke bafethu. Kutheni ukuphawula kwakho ngokungena kaMama Busisiwe Mkhwebane eParliament laseMpumalanga izolo nge-10 April 2026? Ufile kanjani ngalokho? Uma kuwukuthi ufisa ukuphawula ngiyacela ubhale la comment section usho ukuthi uzizwa kanjani. Mfoka Mkhonza ke lo ngiyabonga kakhulu, ngicela sihlangane kwelandelayo ivideo. Thank you so much. This is Advocate Busisiwe Mkhwebane, the newly sworn in member of Mpumalanga Provincial Legislature. I'd like to take this opportunity to say thank you to all the members of Umkhonto Wesizwe, who even members of the public who voted Umkhonto Wesizwe, because if it was not for you as Umkhonto Wesizwe, we wouldn't have 9 members at the provincial legislature. So there was a vacancy, and indeed I was sworn in. Thank you to the public, Yasempumalanga. Thank you to the members of Umkhonto Wesizwe. I'm saying to every member of Umkhonto Wesizwe, let's go all out. Make sure we change the lives of our communities. SIMA members for legislature, we need to hear all those service delivery challenges so that we raise them in the executive. MECs, no premier, because as members of legislature, we need to do oversight. We need to hold the executive to account. We need to also enact or send the imithetho emisha. I'm saying to all members of Umkhonto Wesizwe, let's unite and work for the progress of the whole community as Mpumalanga. We're going to the local government elections, and NCT asisebenzeleni ukuthi sonke, let's go, register to vote, make sure that you vote Umkhonto Wesizwe. Waza Mkhonto.
igama lamakhosikazi malibongwe, igama lamakhosikazi Ma